gogo bangala. Hayi bo, andele yani. Kadwinte eduze kwefoni. Andele yani. Live one. Now we're in a room. So emergency. Emergency manje. Washa. Hayi ngosimusa first ngongile. Ngidelete nje. Ngidelete. Cobuka abantu abala ku live one. Abalele 40 people. 53. Let me see who's watching. Okay, that's heartbreaker. We heartbreak. Why are you Lumisenza? Because I went to the room with cornrows. Imagine. Okay, I went to Zion and then I went to the pizzeria after. Yeah, but no meme. And my big sister. Sorry to make a noise. Showing our pants. Okay, I'm about to go sleep. Unamanga. Bafethu ngicela ukutshela ukuthi i-privilege How 104 people. Uzizwa There's many people watching. Nisuka kwaNgami. Hawu uqedile. Wena wazohlala wena. The extra person 500. Yaphela. Ngayiqeda. Akusiyo le class la. Bafethu Bafethu uyasijoyela yona. Bese uqodeleni champagne bese. hayi bo bafethu ipheleleyo. Suka la 5 extra person fridge. Akholutho la. Mina ngicabanga ukuba straight manje. So I don't know about y'all. Guys, why ngalele? So Manny is live over here, and I'm also live on Instagram. But obviously, her live has more people because she's famous. I'm not famous. She's super famous. Ah, people know you. Ufake Rogers your live. Man, ngifuna bengibone la. Ufuna bekubone ini? Oh, baby la. Anyways, na imoto la. Masigibela sawo. Ferrari. Where are the mommies so we can get the Ferrari? Shona pants. Shona pants. Was it the pain? Umini isikole. Ngihamba ngesihluthi. Ngisho ngihamba ngama-cornrows atshekile. No. Pretty privilege usually sebenza. Yazi nje. Realize Sisi kanendipeni inyama yomlenze. Into naleyo your body sweats. Ngiswa kancane. Of course, ngabe sisuka phi kodwa? Awuhlaba u2. Okay. Awu ye noma ungangibuka wena besungeyami insizwa mina ye noma ungangibuka wema kamera ngathi ayikho clean.
khona umntwana emlomeni. Awusahifuzeni. Kathele phela ngeke ngahifuze ngisidudla mina. Ngisidudla Hayi ma babe. Ngije ngipasa abantu. Ngizokhombisa abantu umzimba. Why? Ngizokhombisa abantu umzimba. Ungayenzi leyo nto leyo. Do you know how many people are watching us here? How many people? 248. Guys, you didn't see anything. You didn't see anything. You guys did not see anything. And mana open. Puma. Open. Puma. No. Puma phela. Puma baby. Okay, ngizozaya manje. Okay, Papa yini ke? Papa yini ke? Papa yini? Akasho lutho. Wathini kwena? Phinda futhi. Ngingamakhothist, yes. Samakhothist. Hey baby, ahlupha ngeke. Hamba ngiyeza phela ngiyeza. Hamba ngiyeza. Ngidathaleza pho. Yes, ngidathaleza. Sihlebela nje endlebeni. Seniyakhothana. Yebo. It's about time. Yebo, siyakhothana. Yebo. Yeah, nizocabuzana lapho. We're gonna do more than that. Hey baby, Papa yini bafethu hayi. Do you see how many people are watching? I'm so sorry, guys. Just end the live, please. Okay, guys. Sengiyalala manje. Okay, so we went inside. Me and my girls. Me and Minnie. Why should I wear a jersey? It's a woman here. What do you mean? What are you talking about? Masuba ngumsindo ke wena. Oh, Ngiyahleba la sengibuyile okay. ngithi. Umkhohlane uzoyiphelela wona. I've been eating your bread. Mina ngeke nje ngize ngomncane honestly. Sibaphelelwe idatha, alipheli idatha la kuphela ibatch. Zinje, niyangihleba. Bayakuhleba. How? Athi man. My phone's at 8% and my teacher for any time. Okay. Abantu bayayithanda indaba sebesele bodwa. Balokhu bethi angisawubona live. Anyways, ela bidala sizeza manje ngicabile ngalithi in terms of that because I really was a 3-step guys. Okay, there's nothing wrong with the 3-step. Ngiyayithanda nami. Kodwa bethu go 2 to 3. Hayi bethu ngeke bethu go 2 to 3. Bengidlala igqomo. La ndamagwinya. Yabo sithi Ngeke phela. emasho. Emasho ngeke. Okay, ngiyaxolisa. Go 2 to 3 guys, I'm gonna get it boom. Sit down, I'm gonna sit taking put a lot sick at your bird. Don't drop, baby, looks sweet. Thank you. Mkhuhlane. Uzophela manje bese mkhuhlane.
Yabo, man, Sunday, kusasa. Go Sunday in your greenhouse. There's this other thing in your Long as fucking my cute. bitches love me. My bitches love me. Yeah. Guys, she's also alive. I don't give a fuck about no haters. Flex Junior Mazi. Oh boys, cocky debate. Yeah, when my two boys cocky debate, but it was unkind. Hi guys, V just joined. V go request so abana wena ungabona uqinile sasa abana manje ngithi mina Ngifuna ukungibanga ladies. I'm trying to do my work here. isiyabanda le ayisho thala siyivule manje mnanda amaqueen. We can't hear kanjani manje. Iphi intshebe yami mina ngifuna intshebe la angifuni okungengi ngicela intshebe yami Umanelele. ngiyashopha uMambonambi yebo isithandwa sami. siyilindile nkosi yami siyilindile mina nje ngiyilindile angeke ngisenze umongo sami angeke ngiqabela manje ngilinde i-ice show manini is this fridge a bit fun It's on. It's like lapho ngiyagula kodwa ngiyilindile ukuthi sizoyibuza. we can't play music. Sizele thina sinengane. Ndama othi ngibadansele bekushunya mazi bekushunya mazi uboys koketebe ngoba boys khokho okay ngize ngala guys we're live on TikTok. Okay, mina abaningi abantu abangibukayo. Okay. Boys koketebe mama yebo baba uthini ngiyashopha ezibande ngempela yebo nkosi yami namini ngicabanga ukuthi Bo manje kuthiwa I'm restricted ibele lakho. okay uthi ngilifihle ibele liyakhulumisa uthi ngilifihle mina kodwa ngi-understand ukuthi bali-restricta because i-culture yethu besingamaZulu thina singamaZulu sihamba ngamabele kahle kahle futhi ngabe buka bhele buk ngamaZulu buk iteksi vele namanje futhi ngabe sithe yeah This is shock me. but the thing there's 11 people watching so it's